Mangibingelele. Ngicela ukuchaza ngale video le yokudonsa imali nxazonke. Lapha kukhona iqanda, kukhona alligator pepper, kukhona cinnamon powder, kukhona uju, kukhona ilongwe lenkomo noba ubulongwe, either way. Into oyenzayo then bese kuba ubisi. Ubisi lolo luyimpuphu into ozoyikha nje uzokha nje izipuni mhlambe eziwu4 zobisi lolo luyimpuphu. Uthatha amanzi angango5 liters. Ufaka ubisi lolo luyimpuphu, ufake ilentuzana iqanda, ufake ubulongwe noma ilongwe lenkomo, and then ubese ufaka uphahlaza iqanda, uyalibreaka iqanda, ukhulume kuqala bese uyalibreaka ulifake lapha emanzini. Bese ushisa ualligator pepper, ushise nemali. Ngenkathi uyishisa le mali le eyiphepha, uzoyishisa le mali eyiphepha ukhulume. Lento izobe siba yimpuphu. Uyithathe lento uyifake lapha emanzini. Uhlanganise yonke le mixture leya ubese ufaka uju. Uhlanganise konke ubese uyageza. Uyageza lapho uma ukhuluma ubiza imali, ubiza inhlanhla ukuthi imali mayize, imali mayize.